Ngibhalo samabhodlela esebenza. Lokhu kunzima. Elinye ilanga ibhubesi lahlangana nendlovu eyayihambisa ibhola kancane. Kodwa liqhubeke likwazi ukufutha umboko wayo. Uyasebenza! Uyasebenza! Kancane nje. Kanjani kuDumisa ukuthi ushini? Ifuna ikhekhe. Bavele baba abangani badlala ndawonye. Boycotts given the Johannesburg Magistrates Court tomorrow. Has there been any word from the President about these latest developments, Isaac?